Umlilo womlilo othatha ushupha ngwashisa ikhotha zasedlebe kokosha neyisemabedlane senibingelela kuhlelo lwanamhlanje olukhethekile njengoba sisenkundleni ezemidlalo Emoses Mabhida kumcimbi omkhulu obukhona osukene namhlanje lapho khona umengameli wezwe laseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa ubedlulisela khona ngokusemthethweni isitifiketi esisho khona ukuthi Silo uMisuzulu kazwelithini impela kufanele ukuhlala ngokusemthethweni kusona lesihlalo. Asikusho ukuthi kulolu uhlelo kolanamhlanje noma sikusho nje sikucwala umlomo ukuthi kubukeke yonke into ihambe kahle ngokohlelo nazo zonke nje icukuthwane zezabonakala zitheleka ifika ngomningi bazo kulomcimbi eyivela ngisho nasemazweni ahlukene omhlaba. Isilo kuMisuzulu kazwelithini sibe ngabanye kabathe bathula ke inkulumo esikuthakazele kakhulu ukuba ke kulomcimbi uqhubeka ngalendlela oqhubeke ngayo kulona usuku lanamhlanje njengoba sokwazi ukuthi ziningi izimo leke isilo okanye izulu eliphezulu uMisuzulu kazwelithini athe wadlula kuzona ikakhulu kazi ukuze kuzofika kulona lolu suku lanamhlanje olithinta nanezimpi ezitheza abakhona nenxushunxushu zangakhona ngaphakathi kwindlu enkulu kaZulu. Ake sizwe isilo uMisuzulu kazwelithini ukuthi siphefumule sathini sona sesikhuluma nabantu baso emva kokuba sedlulisela isitifiketi saso sokuba impela sifanele ukuthi sihlale kulesihlalo sikaphunga noMageba. Kanti ke emva kwasisilo uMisuzulu uzobe sekhona ke nayo ke la umengameli wezwe laseNingizimu Afrika khona ke futhi nenkosi uMswati waseSwatini khona futhi nonduna enkulu kaZulu nabo sobeza ukuthi baphefumule bathini kuona ke lo mcimbi omkhulu kangaka. Nina Wesilo umndeni wami ngibonge kakhulu nduna enkulu kaZulu umntwana wakaphinda ngene oyisisekelo sami nonduna enkulu wami nonduna enkulu kaZulu. Ngiphakamise futhi ukubonga okukhulu ngiphakamisa isandla kuNdlunkulu uGwabini noNdlunkulu Mantombela. Ngiphakamise futhi okunye okukhulu futhi ukubonga kuyo iNdlunkulu qobo lwayo engomkhulu bami obaba bami abazabami. Ngiphakamise okukhulu nokwesekeka futhi ngibonga abantwana abangabafowethu engizalwa kanye nabo esendeni likaMdlokombane odadewethu nabafowethu abakhona phakathi kwethu namhlanje. Ngokuphakamisa futhi ukubonga okukhulu ngisekodlunkulu indlunkulu ngibonga kakhulu Ndlunkulu wokuqala Wesilo Ndlunkulu uMadlamini ukuba khona nawe ihambisana nowakwenu uNdlunkulu uMandlovu uNdlunkulu wakwaLinda uZulu. Ngiphakamise okukhulu Ndlunkulu wasondini Ndlunkulu kaMafu kade sibambene Ndlunkulu kusukela ekuqaleni sesize safika kulesi sikhathi inkosi inibusise bomama bami. Is a covenant between the departed and the living and those who are still yet to be born. On the shoulders of the crowned head lies hopes, prayers of the living and more importantly those who are still yet to be born in our nation. Today I am addressing you and the world as the one who rests on the shoulders of hope for the future of the Zulu, for their place under the sun and in the sun. I understand that history has chosen me at this time when the Zulu and other nations are facing several challenges.
Among the challenges are poverty, unemployment, a trust deficit in government and traditional leadership structures, climate change, disasters, economic meltdown, food insecurity, famine, disease, that do not only ravage our people, but also our economies. Having mentioned all the above challenges, I also understand the hand of history has chosen me at this time when conditions are ripe for the forging of relationships among other nations and communities to face these challenges. Upon my entrance into the kraal on the 20th of August at Kokhangela Mankengane 2022, I promised to work for you. I uttered those words with confidence, knowing that I have full support and that this journey I walk not on alone, but I walk this journey with you and the rest of the world. It is my daily prayer that I be a catalyst and development of the Zulu, South Africa, and the whole of United Africa. I believe that this will be possible if we work together in our time. I am well aware that our history is incomplete, that of the Isingoni and other nations of Africa, it is incomplete without the history of Indians, the English, the Afrikaner, and all the other races in South Africa and Africa as a whole. Lapha welcome Tania. In the past years, we have had the blessing of being led by a visionary king. With almost 50 years on the throne, King Goodwill Zwelithini Zulu Wesilo was both the longest and eldest monarch. During his reign, he ensured that the Zulu people and the monarchy is not only an institution for ceremonial occasions, but also an institution of value, contribution to the country's public service, social cohesion, cultural heritage, and economic imperativeness. His service underlined how tradition serves as a source of unity in a society as tangible proof of common values which bind communities together in our evolving times. My father upheld the timeless values upon which our province and the country are built on, which are tradition, respect, wisdom, and knowing each other's differences. Ngalokhu Zulu mnyama ngithokoza kakhulu kuNkulunkulu nezinyanya zakwethu ukuthi usuku lwanamhlanje uNkulunkulu ugcine ethandile kubo bonke laba kade ngibabonga basebenzele lesisihlalo kusuka phezulu kumntwana ongaphinda ngene nabo malume eSwazini ngwenyama basikhulekele lesisihlalo bayikhulekele lemisebenzi esihlangene ngayo namhlanje bonke ngoba nibabona ngisihlezi nabo la akekho ngasijulukelanga lesisikhathi esikuso namhlanje okusho ukuthi uNkulunkulu neyinyanyaza kwethu nani izulu omnyama abantu bakababa uNkulunkulu usibusise kakhulu ngalokho ngiyathokoza kakhulu ukuthi sihambe safika
kulolu suku lwanamhlanje ungabe bikho lutho olubi oluphazamisayo noma ukuchitheka kwegazi olwenzekile. Ngalokho Zulu omnyama ngiyanethembisa ukuthula nobuholi obuhlakaniphile nobuholi obuya phambili. Ngizoyibamba lapha umdlokombane eyishiye khona. Ngalamazwi ngiyanithokozela nami ngiyayithokozela futhi ngiyathokoza. Inkosi inibusise. Kuyintokozo enkulu kakhulu kimina ukuba lapha namhlanje. Namhlanje usuku lwenjabulo, usuku lokuthula, usuku lokubumbana, sihlangane ndawonye sikhumbula ukuthi singobani na. Namhlanje wonke amakhosi amakhulu, amakhosi amaZulu nawo banathi lapha basibhekile bayasibusisa. Ngisho onke amakhosi kaZulu osenza ngakhona ilembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha. uDingane, uCetshwayo, uDinuzulu, Your Majesty, bonke okhokho bakho namhlanje they are here and they are looking at this ceremony with a great deal of pride. As we reflect on this historic moment, and let me say, this historic moment only comes once in a lifetime. Many of us will never see this historic moment ever again. This is a historic moment for AmaZulu, for KwaZulu-Natal, for our country, and indeed for our continent. We recall the words from the epic poem, Emperor Shaka the Great, by Umasizi Kunene, when he said, only through our knowledge of our great past can we acquire courage and wisdom. Over many centuries, this brave Zulu nation stood firm against foreign invaders. Ubekwa-ke kwenkosi ubasi qala sigaba sokuqala sokuthi uqala kwekubuhle kuphindze kwengcise bonke buhlungu ukuthi noma ngabe beniselukhunini nase ibekiwe inkosi kusho ukuthi sokhona uyise wemaZulu. Njengoba ke inkosi yemaZulu ibekiwe yani no yenu nonke nibakaZulu nonke nifanele nathi ukuthi nibantwana bayo konke lenikwendako nitakiyo noma ungakhandla ukuthi kumbe ngoba ngalesinye isikhathi kukhona lebebabukile ukuthi uqa nakusengakabe kwinkosi kumbe nathi singalitfola lelo thuba ngoba phela emhlabeni vele kuhlale kuba khona labo labahle babone amathuba labangawathatha iyakhulu nangabe bakhona emaqedzeni labatawuhle bakuphamparisha ukuthi hawu wena ubuke kangcono futhi kunalena lebekwako ufanana kakhulu kuneyise bese nawe bese kuyakungena lokho sofuna ukuthi cha vele kangisale nami ngibona ukuthi ngiyathatha
namuhla leso sigaba leso siphelile. Njoba ke sesiphelile sesisho ukuthi inkosi naye inkosi misizulu kaZwelithini sive sonke lokusilapha sidonethulela yena ukuthi sale nati market bomake. Nathi sibuya kaNgwane sibomalume waSosilo sithokota kubona STADIUM sigcwele kanje njengalolu hlobo njengoba negcwele utoba khona kulomsebenzi ngoba umsebenzi longaka bekungabalichilo ukuthi STADIUM singagqwali akubonakala ukuthi STADIUM sigcwale njengoba sigcwele kubona ukuthi kutobe kwainkosi sibili bomake. Awu bomageba siyajabula ngoba nathi kuta kwethu lapha kutoqinisa buhlobo nabo bakaZulu bukhosi bakaZulu nebakaNgwane nesive sonke seSouth Africa njengoba nembala nasibuyele emlandweni emakhosi kaNgwane nemakhosi akaZulu bekavakashelana kusukela nemuva njoba nawuva umlando uyateka ukuthi boSobhuza weqala avakashela Shaka ngalapha Shaka Zulu kasenza ngakhona wafika bavuselana wayaba inkosi leya kubuyela emuva eSwatini ngoba bayavana naShaka. Umzuzu ofana nalo ufika kanye phakathi kwezizukulwane nezizukulwane eminyakeni engaphezulu kwama200 emlandweni wesizwe samaZulu yishiyagalombili kuphela izingonyama esike seba nazo njengamaZulu selokhu kwasungulwa uZulu. Namhlanje maZulu isilo sethu uMisizulu kaZwelithini uhamba enyathelweni zalawo makhosi engikhuluma ngawo naye uzohlala indlela yakhe azakhele yena umlando wakhe. Ngokwenza njalo hlangalwezwe uzoqhubekisa uhambo lesizwe sethu njengazo zonke izizwe emhlabeni. Ubumqoka balolu suku lesincenga maZulu uba silikhumbule lolu hambo. Ngakho okokuqala sikhumbula umsunguli wesizwe sakithi inkosi uShaka senza ngakhona owangena esikhundleni ngo-1816. Ekubuseni kwakhe iminyaka eyi12 isilo uShaka sabumba izizwe ezihlakazileyo zabenguni ezazi kanje ziyimeme zimakhosikhosi zonke. Wajulisa umklamo wesikompilo owakhele ukuhlala ukhona. Umfowabo inkosi uDingane kasenza ngakhona wangena esikhundleni ngonyaka 1828. Ngesikhathi sokubusa kwakhe wazama ukuvikela amafa esizwe sakithi kubahlaseli. Naye wabusa iminyaka eyi12 kuphela. Ngonyaka 1840 umfowabo uMntwana uMpande kasenza ngakhona wangena esihlalweni. Inkosi uMpande yabusa iminyaka engama32. Ngokukhuthaza ingxoxo zokubonisana wadambisa ukuhilizisana phakathi kwamaBhunu namaNgisi nathi okwadala isimo sokuthula noma kwadala ukunceleka kwezwe lengonyama yiwo amaBhunu kanye namaNgisi. Namhlanje nje bantu abempisholo kulelizwe
sihlezi ku-13% wezwe lethu, u-87% awukho ezandleni zethu. Inkosi uCetshwayo kaMpande yagxothwa ngo-1872. Ukhokho wami uMnyamamane kaNqekelele wakhulisa iy'ngane zenkosi uMpande kwaNodwengu. Kungakho inkosi uCetshwayo yambeka esikhundleni sobundunankulu okwamenza waba ngumdidiyeli wamabutho onke eSilo ngempi yamaNgisi noZulu ngo-1879. Umlando hlangalwezwe inkosi yamaSwati namakhosi onke nazonke ihambeni ukhumbula ukunqoba kwenkosi njengoba eshilo umengameli wethu lapha ukuthi ukunqoba kwenkosi uCetshwayo eSandwana ukwehlulwa kwakhe gcineni akubangasho lutho kodwa kwenza lesizwe salokhu sihlonishwe njalo. Kusenjalo umbukeli lapho ngasekhaya ozakwethu bakwazile ukukhulumisana namabutho kulesi sifundazwe athembisa ukuthi ayabacela nalabo kade beqhelile ukuthi babuye bezozibandakanya nabo. Mfowethu sizizwa sithokoze kakhulu ngale nqophamlando eyenzakalayo namhlanje nakuzokhumbuleka ukuthi kwesithi isikhathi lesi sehla senyuka sifuna lobu bukhosi kuba bume ngokusemthethweni. Namhlanje ke sithokozile kakhulu, siyabonga kuwo wonke umphakathi noma kuwo wonke isizwe samaZulu ngokwethembeka ehlalweni sobukhosi kuze kube namhlanje ngoba ukuba isizwe samaZulu sasingethembakele ehlalweni sobukhosi ngabe akunjena namhlanje, ngabe asikho lapha namhlanje. Namhlanje ke sizojabula ngoba ngokunikezelwa kwengonyama inikezele isitifiketi umengameli wezwe. Kodwa ingonyama kade sayigcoba thina ngokwesiko. Namhlanje umengameli uzodlulisa nje isitifiketi engonyameni. Thina ke njengesizwe sizokubungaza lokhu kukujabulela. Baba Unyandeni, lento yenzeka ayikade nihamba nabo lendlela abanye babo abasekho ukukhala nje nokukhalisa imndeni yabo. Sizwelana kakhulu noma sibhlungu ngalesimo lesenzakalayo esenzeke kuona yonke lemndeni sukela kubaba umhlohlalo womkhandlu wasosuthu uDokotela uKhumalo kuza enduneni uNtuli lapha osuthu eMahambuma ethe yasilahlekela kulezi insuku. Siyezwelana kakhulu nemndeni yabo nesizwe sonke nengonyama uqobola ngokulahlekelwa zinduna zayo, kodwa esikunxusayo nesikushoyo ukuthi insizweni azisukwenza lokhu ukuba isuke ibulala abantu ngoba zingane ezincane lezi ezibulala abantu. Asibona nje amadoda amadala enza lo monakalo enziwa yizingane ezincane. Ngakho ke sithi abasukwenza lokho abendlovu. Uma ngabe kuyikuthi kunenkinga ekhona akuhlale phansi kuboniswane, kodwa kungathiwa koxazula isibhamu asixazululi lutho. Ngizogqilazwa ngempela namhlanje sisemabhida phakathi liphumile ilanga kwaZulu ngoba sila ekhaya nje sesifikile manje sizobika ukuthi uZulu wonke amabutho onke akwaZulu ngicela ukuthi aphelele phela amabutho akwazi ukuthi ayiphathe kahle amabutho, sikwazi ukubeka inkosi yethu yamaZulu, sikwazi ukuthi ke zonke izinto zihambe kahle. Ngizocela nina beSilo ukuthi ilanga liphumile lokwaZulu alisekho manje oseyoliphikisa ngoba liphumile. Into efanele yenziwe ngomdala ngoba useyinkosi yethu, inkosi ithanda ukuhlanya, inkosi yeyinhlanya, inkosi yabantu. Into esesilindile manje indlunkulu ayihlale phansi ibuyisane ukwazi ukuthi isisu sikaMdlokombane sibumbane isisu sikaMdlokombane. Osekungiphazamisileke ngamakhamera asevela athi nje kimi kade akuzogcotshwa mina kuzobekwa ingonyama. Namaqembu azepolitiki athi akujabulela ukuba ingxenye lomcimbi futhi ayathembisa ukuthi uzosebenzisana naso iSilo. Cabanga ukuthi namhlanje sizothi ke iSilo sizokwenza umsebenzi wokugcina ukuthi baza abantu ukuthi sikhona iSilo sihlele esihlalweni. Siyajabula sesithembeke manje ukuthi bonke abantu ikakhulu le private sector izosondela kusona iSilo ukuthuthukisa abantu bakithi kwaZulu-Natal. Kanti abantwana basendlunkulu baye bashumela noma banxusa ukuba kusukela manje kuya phambili kuheleze umoya wokuthula nokuzwana kushunyayelwe ivangeli lokuthula. Solufikile usuku olukhulu olungumnqamla juqu. Sithemba ukuthi namhlanje nongaboni uzobona njengoba ubona nje uZulu esengange kabi emakheni. Ngicabanga ukuthi ke akukho umuntu ongaboni ukuthi inkosi kuphi lapha ekhona. Isizwe sesiphelele kuphelele imfundafunda nje ububona nje sinamaswazi lapha sinezizwe zonke zasemampondweni impe egqishe ngapha esazongena iyangena ubona nje
kusazongena yonke impi ngisazolanda enye ngaphandle. Kusukela ekuqaleni kwakungigulisa. Ngingazi ngempela ngigula hayi uthi ngiqamba mangithi ngigula. Kwaya ngokuya ngabothi hayi kuyakhanya. Yabona ngendlela engijabule ngayo. Angathi ngachaza ngithini enhlizweni yami. Ngiyakholelwa ukuthi umntana enkosi uyangibona. Ngiyakholelwa ukuthi umdlokombana uyangibona. Ukuthi ena ngimene ngonyama umisuzulu kwaze kwafika la. Kungifikisela inyembezi kakhulu. Kodwa ngiyabonga nina be1KZN nomhlaba wonke jikelele ukuthi sithola ingonyama emthandayo uNkulunkulu. Enguthandayo ngonyameni umisuzulu uthobekile. Ngize ngethuke ekhulekela na umbono wathi sefuna ukuphakamisa isandla okhombisa ukuthi uyahlonipha. Ukhuliswe ngenhlonipho. Mina ke ngangaqondi ukuthi yini le mangilapha kwakhangela umthole ivalele. Athi umntana enkosi wemntwana Ntombi akuhambe ndaba uyongibizela umisuzulu eze lapha. Ngothi base ngiqhamuka ahleke kathi nawe kumntana Ntombi usethunywe umntana enkosi uthi azongikhipha. Kunjalo liphumile ilanga kwaZulu empeleni kade laphuma ngoba phela inkosi yabekwa ngomhla ka7 May. Kanti ke kwangakona nokubekwa ngoba yazalwa iyinkosi. Nethi ke isikhathi sayo sokubusa esokuthi mase kuhambwisi. So mawise hamba then we say long live the king ngoba akaze kungabi bikho inkosi kwaZulu. So kade ke inkosi yabakhona. It's only that today it's a recognition by the constitution in South Africa and by all other countries ukuthi bazi ukuthi there is a king of the Zulu nation. But thina njengamaZulu inkosi kade saba nayo. Siyajabula ke ukuthi uhulumeni naye namhlanje uzogcwalisa ukuthi impela uzo endorse this. Nina benyathi emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu impela libonakele ilanga liphuma kwaZulu namuhla ngesikhathi isilo umisuzulu kaZwelithini kwedluliselwe ngokusemthethweni isitifiketi ngumengameli wezwe sokuthi impela ufanele ukuhlala kulesihlalo. Siluguqisa kanjalo ke uhlelo lanamuhla okuyilona bese kuphathele lona olukhethekile. Nginguphilani kaMzimba uyidelile kubafokozana kaCebe khulu ngibika nje ngise Emoses Mabhida eThekwini.